Haleluya bazalwane. Izwi kaNkulunkulu leli esilifunde manje ngilizwa lisinikeza i-assurance ukuthi uma siphuza igazi likaJesu, uma sidla isinkwa esiwumzimba kaKristu, yini ezokwenzeka kuthina njengabantwana baNkulunkulu. Amen. Because akusifike sisindiswe, sizalwe kabusha. Bese sizalwe kabusha siyamvuma uKristu ukuthi uyinkosi nomsindisi. Thina fana njengokuthi ingane bangabizelwe encane abantu abasakhonza kwamanye ama-altare iya-dedicate ukuthi le ngane ilawala ekhaya kwenziwe into zakhona. Nathi njengabazalwane kuwusiko lwethu zabazalwane ukuthi we have to partake egazini likaJesu, and isabazalwane need to understand ukuthi what does the blood of Jesus do to us. Sazi ukuthi ukubona even eklasini khona umntwana osuke sometimes akenzi kahle eklasini, bese kuthiwa wena sibanibani hlala nosibanibani, because uthisha uyazi ukuthi lo omunye ngathi ushapha kunalo munye, so uyazi the minute ehlele eduze kwalona uzo-adopta, uzobuka ukuthi yini le yenza lo athole o-A abawu-6, yini eyenza ukuthi banibani enze kanje. So in other words kusho ukuthi uyaphatheka, uyancika kulo muntu njengoba elokhu ephila naye, ehleli naye, into ayikhuluma uyabona ukuthi, oh, this is how enza kanje. So nakuthina uKristu, because uyathi uma esethile itafula leli ekuzodliwa kulona, uyasho ukuthi lokhu kuwumzimba wami, uthi lokhu kuyigazi lami. Yena uthi uthathe kubaba, thina sithatha kuyena. Amen. So if usithatha Christ, bazalwane, lento kumina ifana njenge DNA, ukuthi masizalwa sine DNA esisuka nayo lasiheredisa khona kubazali bethu. Amen. Sihereditha khona kuma forefathers wethu. Some kuba i-sickness, some kuba wenza noma mhlawumbe kathatha kancane empilweni, but as soon as we understand ukuthi the partake, the taking of Holy Communion, what does it do to us? It removes all this hereditary yabazali, all this DNA yokuhluleka nazo zonke izinto, and we partake to the spirit kaNkulunkulu. Amen. Siphatheke egazini kaJesu where there is no longer sickness. It is even declared ukuthi odlayo, ophuzayo. Amen. Hallelujah bazalwane. I would also like us to go to the book of Luke, chapter 22, from verse 14 to 22. Fundeka kanje bazalwane. When it was time to eat the Passover meal, Jesus and apostles were at the table. Jesus said to them, "I have a deep desire to eat this Passover with you before I suffer." Hallelujah. Shukuthi this Holy Communion also gives us strength, bazalwane, in our sufferings. We need to understand ukuthi when we eat we Holy Communion, khona izinto esigainayo. Amen. Hallelujah. Athi, "I can guarantee that I want to eat it again. I want to eat it again until it finds its fulfillment in the kingdom of God." Hallelujah. So when I'm reading this, it gives me this thing ukuthi uJesu bazalwane has entrusted us with this Holy Communion. Uthi yena, "Take this and share it. I can guarantee that from now on, I won't drink this wine until the kingdom of God comes." So who's going to make all this, bazalwane? It's us. When we partake and understand, standing righteous with God. Because uNkulunkulu is asking us, "Is there anything that is too hard for me?" Because singabantwana bakhe, uma sisifunda lonke siyazi ukuthi kahle kahle sisuka la book of Romans ukuthi sixabanisa noNkulunkulu is the sin. Hallelujah. Hallelujah. And asikwazi usizo sithethe sithi once sidla isidlo it is all washed. We need to understand ukuthi even ukugula. I also like to speak to those who are sick, who abathatha ama chronics, aba chronic abathatha amaphilisi. Ukuthi if you understand ukuthi as much as usuwathatha, what does the blood of Jesus partaking the Holy Communion does to you? Because we know ukuthi ama tablets athathwayo, the medicines esijova ngayo, ayakhubaza ama vitals. Amen. But the minute uthatha i-Holy Communion and believe ukuthi noma ngabe kuthiwa sengiyawathatha, noma ngabe kuthiwa izinto ziyakhathala, noma kuthiwa isibindi siyadleka, but I believe ukuthi ngenzela umusa. uJesu ungishiye nalesi sitsha ukuthi I must drink in this cup and understand ukuthi I shall not die anymore. I must eat this bread, ngihlephula isinkwa, my transgressions, my sickness, my sufferings, izonginikeza strength and understand ukuthi what does it do to us, so that if you understand, you can no longer keep on backing forward, sinning, cheating God with certain things. Amen. Because you understand ukuthi you are in a covenant. Hallelujah. Hallelujah, bazalwane. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu as we are